Kubalile lo ngibhaza le phone. Oh. Capitec. Manje. Wathi ngifunde kahle message. Hayibo. 67 million. Nasipho. Yeah, What's Tama? Buka. Capitec. 67 million. Reference. Fast investment. We are rich. Yazi ngifuna ukwenza njani ke manje? Sizokhipha intela endlini, uhambe uyoshisa, kahle kahle bekufanele sidilize le ndlu le. Kodwa kwamanje ukuze ngizokwazi ukuthi izinto zenzeke kahle, ngicela wenze nje. Ifoni yabafowethu, ifoni yami ngoba ethanga ngabi nawo la, ngiyancane uyithanda. Ufuna ukuthi beyibonisa phelele le manje. Thatha ifoni yakho. Woza la nosibhoza. Usuyofuna uthini bona? Ngifuna ubafonela ubatshela ukuthi uqala utshela usinqa ukuthi ngifuna ngiresign emsebenzini with immediate effect. Ngimnikeza 1 hour lokufika la ekhaya. Ha? Ufonela uSideke, ngimnikeza 1 hour lokufika la ekhaya. Ayeke naye emsebenzini. Kuze sizoxoxa kahle la. Ubatshela ngizobachazela eduze kuphela abayeke emsebenzini. Alright. Wa rich. Rich. Kahle kumele ngithola abafana nje la. Abazongididizela le ndlu. Ushise labo doti bosofa lapha. Yeah, uNosipho uyashisa zonke impahla ezingale with immediate. Awuthi ngithola abafana, ngibasendele iVN ukuthi uzani nizodiliza lezi ndlu lezi. Kuze nizosha ubhasa wena. Awuthi ngifone. Ngifonele abafana okay. Hayi, VN la. Kheke. Ngicela uthathe mfowethu uStawoti. Uthatha uSilu, uthatha yonke le gang yakhe encane, wozikhushana isodiliza lezindlu sala ekhaya abafana niphatha 4 pound amapili, ngizoniholela, ngifuna ukwakha ubhadla wendlu la. Akoni shesheke bafana. Hey, Nosipho. Yeah. Awuqedini? Ngiqedile. Zozo. Ubathena ngisho ukuthi bayeza. Noma kodwa bengikhuluma nabo bengasabana ishow, kodwa bathe bayeza manje. Okubalekile ukuthi kuyeza, yazi intama ngifuna wenze njani. Ngifuna ungene nje kulama kamera wangala, ungithathele zonke izinto, uhambe uyoshisa yonke le mpete egugile yonke. Sekufanele shisa. No, ngifuna yonke into ibe yintshana ekhaya. Cha phela kathe ngokusha. Akithi thina ngoba befika abafowethu sophuma thina kwamanje siyohlala ehotel insukwana kwala abantu besebenza bakha la ekhaya. Uyabo? Uzongena ngale mpethu ushise yonke into, ngizothi ukushiya osofa la ngoba abafowethu kumele behlale la sithi ukuxoxa nabo ukuthi since ke sesigwilekile la ekhaya sizoyenza kanjani lento le yabo. Ngisacela ke inkosazana uthathe yonke into engale uhambe ushisa kwakudla okukhona lapho uchithe yonke into. Hayi so Kinemali nange ngifonela. Hayi sesifikile ke ndoda enkulu awusichazi wasibiza kangaka kwenze njani? Angijabule. Sijabulise phela nathi sijabulise. Usulile emsebenzini. Straight ngishiye phansi. Usulile emsebenzini. Usulile manje. Number 1. Lalelani. Ngiyakhuluma lo 500,000 enanginikawo na cash nathi ngokugcina ngobeke lo nani siswakha ngawo umuzi wala ekhaya. Yeah, siyakhumbula. Hayi bafowethu ke. Hayi ngathi ngiyoyithi nami ngiyabophela imali ngizoyilahla. Ngisabe ngithathe le mali ngiyifake ebank. Imali ethu ishontsephi? Ngakithi ngiyoyifaka ebank. Kwase kwenzekalani? So manje ngihamba la edrobheni ngahlangana nomuntu wangitshela nge-Fast Quick Investment. Hayibo. Lalela, Fast Quick Investment wathi mengingafaka lo 500,000 ebank. Within 2 days ungabe su 67 million. Uyacabanga? Hayi, ayikho into enjalo magic futhi. Uthatha imali ethu ayiphi umuntu. Bese wakhombuzo la ekhaya uyiphi umuntu emgwaqeni ongamazi. Okay, asingabe sikhuluma kakhulu ingenile imali, ingene 67 million nayi message yase Capitec. Eshort imali ingene gqunqum imali ingene gqunqum. Jabulana mfethu imali ingene nansi. Ngikhuluma ngithi engenile imali few hours ago ngithi yabo Capitec payment plus 67 into savings account. Hayibo. Wena? Ngempela. Engenile imali. Wesinqaba. Kade ngabona ukuthi mina uMagic uyosenza sibe happy one day.
Hayi usebenzile. Uyabona nje mina Sinqama. Ngithe ngisuka emsebenzini. Ngavele ngasula same time. Yes. Wahamba umanager wayotshela abanye bathi bazoncenga bathi deyamcenga mina ngabangcobo mina. Ifuza nincenga ifuze. Anincenga nje enhlobo ifuze. Kwalo 13 days bese ngusebenzile ngithe imali ababe boyinikeza abantu abahluphekile ngisayifuni mina. Western Wasebenzela bani ngcono. Yami ngenze njani? Ngibiza usupervisor ngamthethe ngiyeke emsebenzini. Wathi uyagoloza. Faka isibhakela. Wabaleka utshela imanager. Yathi afika imanager. Ayithela isibhakela. Kwabiza uma security onke ezangibina. Ngathi isibhakela. Ngathi ngisuka ngachithela. Ngathi bayangibiza ekhaya imali ingenile. Kumanje ngisasebenza. Sigwili. Sirich. Thina mazoba le message kahle. Wathi sibukisise kahle futhi sibose ngapela. ngimfeselile nje message. Ngafundisise. Mina sesiyifuni kanje. Zifundelwa ngifaki. Lekhawuze ngithatha ngimbeke kuma level siyawatela kwimali. Indaba Sinqama. Western yeah. I-personal number yomuntu le. Hayi manje. Inamba yomuntu kuba le message iyaqhubeka. Uthini? Wena fana wesilima ngampela. Ungavela uphi umuntu ongamazi manje ombone emgwaqeni. Uhamba uthemba abantu kuseThekwini la. Nanje imali bhala Capitec wakhona uplus 67 usho ukuthi iyangena. Akuyona namba seKapitec le. Inamba yomuntu le. Awuboni wena 069 number umuntu lena. Hawe ma ngomsebenzi wami. Bafethu bangithi ngiyangena Imali uthini? ngithi ngizama ukushintsha isimo sala ekhaya. Ushintsha isimo sani? Imali omuzwa la ekhaya wayihambisa kwena umuntu ongamazi. Buka manje uyakuthuka kumanje. Le message edithiwe le. Bangithi ngiyazama. Uzamani? Hawu wasibulala Magic ngomsebenzi wami. Yini izama uhambisa imali ethi Abo Magic wasibulala mfethu. Awusenilana. Lalelani ngitshela. Wena stemfethu umpethu wakho shisile, impahla zethu shisile, yonke into nokudla lahlile. Nje usibona nje sinje. The Magic siyahamba. Manje siyolala ehotel. So okwethu ukuthi suke sinje samsogibela. Siyahotela kusasa sola sethenga impahla ezintsha. Ethengani impahla ezintsha? Akukho mali. Imali ikhona ingenile lapha emfonini Magic ngibonile. Magic udlala umuntu eThekwini.